True Worship Fellowship Center. Ngicela ukuphinde futhi nami ngokukhethelekileyo ngiphinde nginamukele futhi nonke. Ngicela ukubona nje uwave ungaphakami la uhlele khona uma uyaqala nje ukuzivakashela. Uyaqala nje ukubona labantu nje laba ababemeza kangaka nkosami abathanda uThixo kangaka nje. Athi ngo 1 2 3 4 5. Asibashayeleni izandla bazalwane, asibashayeleni izandla. Siyabonga kakhulu ukuthi nisihambele la ekhaya. Well, ome phambi kwenu abaningi bamazi njengo Dr Queenblue, but okubalekile more than anything umntwana kaNkulunkulu ohlengwe ngegazi lemvana. You know, the precious blood of Jesus, not just any blood, but the blood of the Lamb, the precious blood. Hallelujah. Sihlengiwe. We were purchased, we were bought with the precious blood of Christ. So that means ubalekile this morning. Hallelujah. Musa ugalelekile. So ufuna nje sifeel presence yakhe ukuthi ukhona namhlanje. Siyakwamukela lady worship encane Musa, siyabonga impela nanginaye worship ngale ekugcineni. Ngicela nje ukubingelela umfundisi okhona phakathi kwethu. Siyabonga umfundisi uMkhulu. Well, ithando zami ngezulu ngicela nje ukuthi angithi nje all protocol observe, because I see we have Dr. Pega there, we've got advocates. I acknowledge nonke ngokweyigaba zenu. I'm just so humble this morning ukuthi sanjelo inina sizizwa sibakhulu la True Worship Fellowship Center. Hallelujah, hallelujah. Ngicela shekele ukuthi bazalwane izandla. Siyabonga kakhulu. Mhlambe ke before ngidede le ndawo ngizoyideda le ndawo ngamukela one of my friends uzoqala nje athi abingelela abazalwane bese umfundisi uMchunu uzoza abazalwane azonibingelela, but before eze ngaphambili there's an announcement engizocela nje ukuthi actually ubufakazi more than i-announcement. Izwi kaNkulunkulu lithi we overcome by the word of the Lamb and through our testimonies. So mawuzwa ubufakazi bomunye umuntu ekhuluma ngalo uNkulunkulu nawe uyayithi kanti uNkulunkulu wenza imangaliso kangaka, bese ukholo lwakho liyavuseleleka, nawe kumthemba wakho kuvuseleleke, uyibone umthemba kakhulu kungaqala. Hallelujah. So ningakusabi. In fact leadership la ekhaya mama Mkhize ngizocela ukuthi usenzele ama slots kwi-program yakho, ama-slots la khona abantu bazofakaza, bazothola ubufakazi, ngoba ubufakazi bunamandla. Ubufakazi bususa umuntu osehleli lapha phansi bumenze asukuma ithathe. So nje asingakuthathi like amandla obufakazi. Ukuthi when and in fact let me start buningi ubufakazi, but I want to start with this one. Oh my goodness. On Sunday masiphuma la enkonzweni, usually ngicele o driver bahambise i-sound back la isuke siharishe khona. So but on this particular Sunday I was like, okay, you know what, ake ngihambe nami ngizofike ngiyokhokha. Siyayiqhasha abazalwane i-sound bese siyakhokha every Sunday. So mase sibuyisela ke emuva siyafika no driver owayengihambisa sifake ngaphandle, ngibona ukuthulekile lithi angathi akho umuntu la. Bese ngiyafona, ngekathi ngisafona kufike kupake enye imoto la eceleni kwethu. Le moto lo yazana nalo driver lo la phakathi. Bese yaphuma udriver baxoxe, mina ngisefonini. Bese ngiyamazisa ubhuti ukuthi ukhona ekhaya silanga phandle sibuyisa sound. Athi ubhuti okay I'm coming. Athi mayephuma avela ame phakathi nendawo neyard. Kuba ngathi ufreezile. Ngimangale ngithi indaba ubhuti wangathokoza nje ukungibona nje. In fact ade ngibona for the first time ukuthi kanti uye lo muntu lo oqhasha sound yami yabona. So nje kube nalokho ukuthi awanda yile emimangazayo, but aqhubeke bese yenza athi hayi sisinjalo ngimbingelele bese ngithi ayibhuti siyabonga sibuyisa sound nangempela udriver akhiphe ebhuthini izinto ahambise, kodwa ngimbona ukuthi hayi man khona emshokhile. As sesifakile ngakhokha mase siphuma usethi beniplan ukuthi nithenge nile yenu. Ngithi Nkosi nango ke sethi akasaceli ukusiphashisela awe ma sesoba yini Jehova.
athi kahle kahle ngicela ukuyithenga neyenu. Ngithi mina in 2 months time mase simuvela to a bigger space. Lapho ke sobe sesidinga isound enkulu kakhulu. Then ke kuyomela sithenge isound lapho sethi yena, oh I know ayikho inkinga. Okay, sivalelisane ngene emotweni. Just when I was approaching i-bridge lase one elngenele emadadeni, ingene i-call. Uye futhi ubhuti. Athi sis, yazi ngiyaxoxa mhlambe ngeke uyizwe lento engizoyisho kodwa ngicela ukuyisho. Bese ngithi mina, hayi, khululeka bhuti indaba kwenze njani khona yena okushoda isingafuyisanga. Athi no, athi yazi sis, kunento manje emoyeni wami. Yabona njengoba ufika ngiphuma ngiyima ngathi ngifrizile. It's like I'm reliving the dream that God has shown me. Uthi lento enzakalayo, I dreamt of you coming ekhaya. I've seen you and you were dressed exactly like how you are dressed right now as ufika. Uthi ngivele ngathuzwa ngathi uNkulunkulu kwenzakalani. Uthi and mangibuka ngale kwegate vele ngabona imoto ezu2. So uthi I'm shocked ukuthi how can I dream of something ngiphinde ngibone futhi khona. Uthi lento ngidreame it was on Tuesday, just Monday or Tuesday. Uthi manje ngithuswa ukuthi ngiyabona uyangena ugqoke lento engikubone ebusheni ugqokile nemoto zu2 ngaphandle exactly like how I saw it in my dreams. So ngithi mina kuyena, hey, it must be God. Athi uthi sis uNkulunkulu wathi ungabe nisaqashisela isound. Hayi wathi angithi aya yagama la kasi uthi samadimoni ke phela lawo. Ngithi ayibona usithi akafuna usiqashisela isound. Uthi no, uNkulunkulu uthi ngabe ngisanqashisela isound, but I should give isound for free. Every seller I should give the sound for free. Amen. Whatever services that you need from me, just say the word. Oh my God. I want to serve you. I was like, Kulunkulu kanti unjani? Amen. Kulunkulu kanti unjani? The God that we serve. The top of the red, the cherry on top is coming. Listen to this. It's Sunday, right? Yeah, I'm just so overwhelmed. Overwhelmed. The minute I enter my room, I just go on my knees and I'm like, Daddy, thank you. Take all the praise and take all the glory. It's your doing. It's not man, but you're doing. And thank you. I'm finished. You know, and I was just excited on the move of God on Sunday. Now this, I'm very glad. Kitchen so born. My sister told next door. Was so born. Man, it's me as my voice. I call it's my mom and no mama got to. Hey, Bazalwan. Bulo, you wouldn't. Hey, this morning they tried us, but glory to Jesus. He calls him to die. On Saturday, and you can late testimony on Saturday because you can on Saturday. Saturday night, get open alarm. I want to know what's okay. And so Vuga 6 o'clock and just pray for the service and everything. And then Mrs. started saying to get ready. 2 o'clock and I think we slept around about 12 because she was my Asha was in my house at that time at home. Yeah, at home. So give Vuga go 2 a.m. Vuga. It's got a more enjoyable among checking was soon as Saturday 2 hours of young Vuga. Second my 9 I had to go and pray. Now, usually I couldn't get a camera but on that particular day, I say, hambe front, go and pray in front. And I walk back because Saturday night I could work net. So I grabbed my gown and it's got up. My daughter Utando at the corner, so the other room is my mom. I in dining room, okay, Lord, okay, I figure, and I was just open and dead still. While I'm in my stillness, I started praying in tongues. I started praying. I started praying. I paid 30 minutes praying in tongues. Outside.
At the same time khali into engathi kati. At the same time kukhali into engathi ubhoko. Did you hear that? Did you hear that? Or you guys were fast asleep anizwanga? Awuzange ngikuze nanilele. Hayi ngithi yini manje lekhalayo. Hayi kuba ukuthi ke hayi angiphumi ke ngaphandle bazalwane ebusuku. Hayi ngithi rikashantala makasoya. Ngizwe manje ukuthi ngabe ngokuya uyangiphusha ke manje. Ngisuke bengathi ngihlele esitulweni. Ayiqala indround idandro. The more ngithi ngiyeza ukuthi lento ibanga umsindo. The more I pray na ibanga umsindo. Ngathi ngisuka ngizwe ukuthi kudla iminyango ubaba uphuma ngalo uphuma nemvubu. Ubaba from the next door kwaMasibuko. Mama uthi ngiyagama likaJesu. Mayishekwa wangathi uyayisha uthi waphuma nemvubu. Mayephuma nemvubu ubone into iwelele ngale ejardini la kwakhe. Yabo nje basho ukuthi ikhala nani jump over. Into uthi ingaka yabona imbuzi ngoba uthi akusi inja. It was the size of a goat kodwa futhi inkulu kune goat icishe ifike la ekhalweni. Uthi kubovu. This is not a dog. Uthi mayishaya uthi it jump over the high fence. The fence asekhaya those who know it's very high. Yay jump over. And imanje obi jump over ibuya back la. Ize la ekhaya. Ne ngithi nje angisaphuma because whatever it is angisaphuma. In fact ngivele ngekamereni ngingene engubeni. Ngithi ngisathi ngene engubeni ayithi ubone mangabe kusebusuku kuba quiet yonke isound uyayizwa. Ngiyamuzwa baba. Hey nothuli vuka sithandase. Vuka. Lapho mina ngiphuma uyothandasa. Ngithi angibajoyini. Ngiyalala. It's like our houses are so close to each other you can actually hear what they saying that and ngivele ngene engubeni ngithi mina Nkosi yami ngiyavuka ekuseni mina nginebandla kumele ngilibone ekuseni ngeke nje ngiyalala. Ngilala. Okay, that's Saturday night, it's actually early hours of the morning. Sunday, mabe ngivusa. Guess what? Bengizosetshenzwa. Ugqitshiwe. Kujiwe kwafakwa into. I don't want to scare you. The only reason why I'm sharing this testimony, I want you to see ukuthi mangithi ngiyamazi lo uNkulunkulu engaba naye. Ngiyamazi engqibela. Ngiyamazi endlulisa. Ngifuna nani nibe courageous. Nibe bold, nimthembe lo uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu who perform miracles, who performs signs, who performs wonders. Usawenza umsebenzi namanje. Nize ningawangabaza amandla kaNkulunkulu. It's the princes of the world, imbuso yalomhlaba mayivuka. uNkulunkulu abiza ingelosi zakhe zizoba in charge. Hey, uthi ubaba something in him yathi akavela akhuleka azunge izindlu. Just imagine azunge izindlu. Mayizunge izindlu umama la nje babemile bathi hayi man yini le lapha inhlabathi ayifani mabe bekuna ku level yonda but in this particular space uyabona ukuthi someone was fiddling here kulandwe ikhala maguju mama eshana. And about some good storyteller mama eshana ubaba yini hayibo yini you know as Jesus babethi bagubu so yini impundulo nazi lento amzazi question that into engathi kati kodwa kusikati into laba bagangayo basebenzisa zona. So we are not supposed to have the first service. You know ukuthi umoya engcwele wayimvusa ethi go and pray. Kwadideka imkhondo bayotshala abatshala ngapha. You know I was like my God kanti njani. Ngathi you know what this one I'm going to capture it. I'm going to capture it on video. Wasumoya engcwele mfethu wakhumbuza umama uthi umama uyakhumbula yini ukuthi there was a time ngagubha lapha isikhumba senkomo esimanzi sifakwe izinto. Not like now this is a track record. Ingakho uNkulunkulu mangabeke kwakwenza once. Our God can do it again. He's that kind of God. Whenever you face izimo empilweni yakho, I want you to go back la khona akakusavisa khona or akakusindisa khona. Uthi the very same God who saved me when whether you were in a car accident or noma ngabe kuthiwa wawushodela wenza provision masubhekene nesimo noma bisimo saluphi uhlobo. I want you ungakhohlwa iBhayibheli ngakho lithi mbonge lithi mbonge Jehova mphefumulo wami nakho konke okumina makudumisa igama lakhe bese lithi ungakhohlwa. Never forget izinto uNkulunkulu akwenze lezo ngoba yizo lezinto ozothi if wena uNkulunkulu wakwenza ngalesi sikhathi usazokwenza namanje. If uNkulunkulu wanginqobisa lapho usazonqobela namanje. So let me tell you child of God, the sikhathi esiphila kuso you can't afford to be relaxed. You can't afford
afford to sleep without praying. You can't afford to start a day without prayer. Because not everyone is for you. Not every. Esther from Jesus. Esther from love everybody, smile with everybody. But ngena ugoge ingubo yenkazimulo. Ungene, you know, ube untouchable. But bekuzama lento nina isibona staring a movie. Those who watch movies, nasazi staring mase kuyisikhatha uthola ukuthi ushayiwe washayeka wamabokoboko. Kodwa when it's your time. Kushintsha ngisho awushintsha amabhenge awushintsha percent awuthi ngoba mangabe sekuyisikhathi se-victory kushintsha ngisho yey man Nkosi yami my God you know uthi bantu bami bakuthi ama-bullets uma ngelibona umuntu ethi nje lidlula i-bullet bathi bayashaya athi nje lidlule athi nje lidlule my God I'm telling you mabe bakushaya ngomcibilisho well guys let me say this is the last testimony before ngidedele umfundisi umculo. Guys, this is the last testimony. These things nibambe nikhumbule and now I go back home hlale noNkulunkulu wena wangidlulisa la bese uthi ngiyabonga wabeni wangidlulisa la ngiyabonga wabeni wangidlulisa la bekuyini ke lokho usezongidlulisa last testimony lakho ngiyabona ukuthi yazi noNkulunkulu angimaza ngamazi yazi ukuthi ukhonza uNkulunkulu bazalana it's more than 20 years ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe spirit filled tongue speaking and I thought ngiyamazi lo Nkulunkulu sengihambe naye but yazi ukuthi njalo kuba ngathi ngithi hayibo uNkulunkulu wena ngithi wafuthela umbona esenze izinto ezivele zikumangaze ngithi uNkulunkulu uyamangaza you know this one time I got a call from igashisa la ekhaya siyabonga ama-econ Abseko on a very serious note. Khona uthi ngiyekela ukuthi Abseko was watching the ceremony last week. Wathi yekela nje ukuthi Abseko. Ngathi hawu ngoba vele Abseko nje. So sengizothini? Ngithi khona ukaseko. Cha Abseko. So I got this call from this young lady. Uthi dokotela ngibiza njalo udokotela. I've tried it all angisizakala. Uthi you are my last hope. uNkulunkulu ngithumele kuwena. You are my last hope. Ngicela ungisize. Angisazi ngenze njani. Sengibahambe bonke inyanga abathandazi sengiyeke ngisho ukukholwa. Uthi I've burned my Bible. Ngoba ngibona ukuthi uNkulunkulu he has forsaken me. He has just you know akasangithandi. Ngavela ngathi what's the point of having this Bible? Uthi ngalishiya iBible out of anger nanani. Uthi ngiyabona manje izinto kunokuthi zibe ngcono ziba worse. Uthi ngicela ukubona. Give home bese ngithi let's meet at 10. It was going to be on this Saturday. It's Kuluma Friday. Ngithi ngoba ngathi impethe yakho is serious. Meet me at 10 o'clock. Listen to this. It's 9. I'm having coffee and toast. Ngiphuma ekitchen ngiyohlala e-sitting room. Mawuqhamuka emnyango wasekhaya mawungenele e-sitting room uqondene ne-deep freezer. Mangena nje emnyango. Yabona the lightning balele ba waduma izulu washaya lightning kwangena ifire through the walls. Yabona ngithi through the wall njoba ngibheke kanje kungene ama flames omlilo amalanga afika ashaya le deep freeze eqondene nayo ivuthe i-deep freeze but bayivuthe ngimile ngithi manje ngisama ngetho lento ngibona ene ngifreezile i-toast ngapha i-coffee ngapha. I was like Jesus ngithukile. I was like Jesus immediately kwavela kwathi swayi acisha amalanga apha hayibo ene ngingedwa endlini ngabele ngabeka ikofi ngabeka la ngathi sikinga ngavula umnyango mangithi ngivula umnyango ngithi nakho ngizofela endlini ngingedwa ngivula ibhadla ubaba ume ngaphandle ubaba kathule next door uthi hey mntanami angaze ngibone nje umlilo undiza ngibona umlilo undiza phezulu mangithi ngibheka ngaphambili umama ngaphambili uthi hayibo wenze njani la dume mina ubaba ongapha eceleni naye uyakhala uthi hayibo makhelwane wenze njani kwenzakalani ngithi bona ngavela ngathi mini fridge iyavutha deep freeze ngabona ukuthi abangizwa yabona mawusabe in shock now usayibuza ukuthi Lord what's happening Lord uthi baba hey mntana angazi ngibona ngithi baba ifridge i-deep freeze ibivutha athi kanjani ngithi uyena mfuna ukuthi hayi mhlambe ugesi uyele endlini yabona ingqondo mayifuna ukuzama ukuchaza lento ngoba ayichazeki
ngigijime ngeplug-in i-off ayiplagiwe ngisho ukuplagwa iphansi ngoba usually siplaga mangabe kune overflow ngapha sikhiphe silode ngapha e-freezer bese sayibonisa mayi empty asiyibonisi kids ayiboniwe futhi empty bathi ibivutha hey ngibuyele njalo ke mina ngenze nje I went on my knees. I was like, Lord, thank you. I don't understand. Angazi indenzakalayo. But Lord, thank you for saving my life. Bese kuba khona into ethi it's about that girl. Oh my God. This whole fire, this whole lightning, it's about that girl that you are going to meet. I was like, oh, the devil doesn't want me to reach that girl. The devil doesn't want me to finyelela kulo mntwana. Ngathi, you know what mina ninjani, I've got that stubborn faith. Yeah, when if you tell me what it can't be, if you tell me what I can't do it, let me tell you something. You like or not? Anything you like or not? Now that it's 34, I'm falling again. I'm on my way. Can't you again? I'm on my way. What's the devil? You are too late. I cannot be stopped, and I'm untouchable. All you like, umntwana kaJehova umzungezile ngemuva nangaphambili ayaqedanga nje lapho sebeka isandla sakhe phezulu ilanga yakhona. Oh my goodness, wafika ugel such a beautiful young girl, beautiful young girl. Ngathi mangimbheka ene wabona uyabona umuntu onamahloni othobile obonayo ukuthi ungathi uyalalela uyahlonipha. I was like, girl, what's troubling you? Come sit down. Ay, kanti uzobheka le ufaka iskipa yabona iskipa zenezikanje yamanje iveza umqolo wonke alabakashanta zikeshele bebubukosaya. It was a big snake. It had a snake on the back namakhanda maningi and umzimba wakhe uyabona nje ukuthi umzimba wakhe is full of tattoos. Hey, ngaqala ngathi hayi man, Lord, hayi ngakami, hayi uNkulunkulu indaba ungilethela indaba uNkulunkulu ungilethela lo mntwana zomenzani and akaze ngakhipha ngisho imone lodwa manje usuze sengiyokhipha inyoka ebantwini. Ngathi no Lord, ngisho ngenhliziyo yabe ingane ngibheke ngathi mama, help me mama. I was like, start from the beginning. What's happening? Uthi ekhaya bangifuni, bangixoshile, ugogo ungixoshile. Angazi nakuphi, even my own mother akwazi ukuhlala nami. Ungixoshile nobaba bangangifuni. Bese ngihlala ne-boyfriend yami, sixabane njalo. Manje anginayo indawo yokulala, anginayo indawo yokuhlala. Impilo yami is a mess. Mama, help me. Amuka, the mother in me. I've got two sons, I've got two kids. A girl who's turning 21, Utando, he's in Durban. Why called last week's service? Then there's a boy, the last born, who is dating, he's also in Durban. I was like the mother in me. I was like, Lord, I don't know why you brought these kids. Kinina, Tena manje, sevenza when oba mnagazo sikalipi. Hangas, baby girl, come here. I remember Nimahaka. It's gonna be okay. It's gonna be okay. Now start talk. Oh, the reason why them reject Salangaka, they don't understand because he operates spirits. She's got a spirit of again. It's like they're using her. You know he has 70s and she's exhausted. She's tired. And imagine if family like mama bani they don't know how to relate to vela akabhonge nje avele nje athuka ugogo nawe yasho ukuthi nama ngazi khona into vile nje ngimthuke no mama ngithi ngimtshela indaba zakhe ngimtshela ngithi hayibo such a sweet girl engiyibonayo ithatha amandla ngabo kwenza izinto hayi ngithi okay angixoxele isitory sakhe konke uyifunde ngikhosela hayi you know ngithi mina ukhonzaphi uke wakhonza uthi yes walisha ibandla ayikhonza lapha ngaseChikazi ngaseHall kunebandla lapho ngithi mina esontweni have you ever tried to go to your pastor khulekela abazalwane uthi ngaze ngayeka akekho mangisiza and uthi I was listening to you speaking on the radio this other time uthi God spoke to me that's the woman who will deliver you. So mama please wabe sukume guqa ngamadolo phansi
yabona ke manje ngathi okay idemoni ke leli ke libuqaya ngasukuma ke manje ngathi yabona ke manje vele ngisempintshini ke manje if I don't call on my heavenly assigned angels and biza ukuthatha ubezulu phela lamadimoni agcwele lo mntwana azophuma ngene kimi you know ngayikhumbula ukuthi ubani kwavuka ukuthi Amandla avusa uKristu kwabafileyo lawo mandla akuwena uthi futhi nina nizokwenza izinto ezinkulu kakhulu hayi ngathi sikoma ngathi rikashata ngegama likaJesu uthi ngakithima phela futhi ngambamba ngamhlelisa esitoleni ngathi ngegama likaJesu yaswinga ingane ngathi get out of here right now in Jesus mighty name. Ngiyazi nje yabona ukuthi we in one room in one room and ngavele kwangathi kunomoya ophusha kwamina ngayibona ngidiyazela ngathi Jesus anizigama ngicela utshela ukuthi umntwana wavele wathamba walala lapha flat ngaqala ngakhuleka ngezwe ke manje ukuthi ayibi the atmosphere yashintsha ngoba I'm telling you the honest truth I have no reason to lie. It was as if you know lento lemangibhizi igama likaJesu kwangathi angeke ngitshela ukuthi kwakwenzakalani but ngathi kwavela wasuka yabona lento le isiphepho yini umoya omkhulu into yiloko ingiphusha ngizwe ukuthi khona iforce ephushayo you know ngilo ngishilo ngegama likaKristu linamandla legama lingayiphela hallelujah. And to cut the story short you know okay I prayed over him and that's okay again ngizothumelela iScripture to stand on every day. Don't go to sleep without reading these scriptures and start speaking the word of God. Okay, for some reason I'm busy. Kungekho nje into check up on it. Ngathi ngibona I think after 2 weeks. Ngathola message ethi mama thank you. I just bought my Bible and another new Bible. So now I can pray. I can actually pray. Oh, thank you so much. I feel like a brand new person. So, yes, you can clap for Jesus. Jesus is at work. Hallelujah. Hallelujah. Oh my God. Usasebenza namanje. So ningaongabaza amandla akhe. Ningaongabaza. And let me tell you something. Angikhulumi kanje ngoba mhlawumbe ngihlukile. Kina siyafana. Just take position. Esikoleni akwazi kuba ningane nje enyenyikekayo esikoleni ukhona you get up you speak in that territory you command you declare akubusa wena in your classroom staff room abakhanaze bathi wena no ungayisabi izimo obhekana nazo wherever in your spheres la nisebenza khona musani uba namahloni ukusebenzisa legama likaJesu linamandla legama likaJesu hallelujah. Can you all stand and let's welcome the man of God my friend engaphiwa uNkulunkulu my destiny friend the man of God the man after God's own heart ulindo kuhle mchunu whatever it is that uNkulunkulu aphathise yona namhlanje uzothi nje lelo ethi fahla asukuma umfundisi athi fahla ahamba ohlala phansi no when you want to get that's mshayeleni ihlombe elikhulu bazana ke senga ngaphambi mfundisi